Khosi FM hamba phambili 17 after 7. Esizweni sakhile namhlanje sidinga udaba lukamfowethu uThulani Dladla Mgabadeli wase-Great Town odinga usizo-ke ngezezimali zakhe zakwa-Road Accident Fund. UDladla neminyaka u-27 waphunyelwa-ke iy'mali zakhe zakwa-RAF kodwa akakwazi-ke ukuthi-ke ayithole ngoba abameli bakhe bayifaka-ke kwi-trust fund ngaphandle kwemvume yakhe. Isizathu sabekwe labo bameli ngokusho kwakhe ukuthi-ke umbiko kadokotela wathi ukulimala kukaDladla kwamthikameza ngisho nasengqondweni. Sikhuluma-ke noThulani unathi la uKhosini FM. Asiqale samukele-ke kodwa-ke umntu njengenjwayelo. Mntu hayi basa basa nendaba savela ubani uyadingela basakazi uyifaka kubhaka hayi kunzima kunzima. Ngiyazi before siye kuThulani akuvamisile lokho ukuthi siphumele imali kodwa usuyagcinelwa. Ya inkinga ekhona le kakhulu ebhekene nabantu abalimele emgaqweni ngezomgwaqo nabasuke belimele ey'bhedlela nabasuke mhlawumbe bekhokhelwa uhulumeni imali yasephezulu esuke esithile uma belimele lapho nje ukuthi befaka kwi-trust account. Imetha yakhe umfowethu uDladla siqale ngonyaka odlule sikhontakthe lokho esinye ngenxa yokuthi ufana nomuntu oboshwele ngogodo wayesephoswe edamini lamanzi abameli bakhe ukuthi agwilize engekho umuntu ozomdabula ngoba uboshwe ingqinamba yokuthi kunama-reports doctors abhalwe ukuthi lento abayishoyo ukuze inkantolo ikhiphe lesinqumo yasikhiphe ukuthi imali ayifike kwi-trust account. Kodwa uma ususondela uthi uyambheka uDladla noma ukhuluma naye lento eshiwo odokotela awuyiboni nesimo esasekhaya into yenza ukuthi sisondela kakhulu kuyena i-condition ahleli kuyona ekhaya. And abaningi nalokho ngeke sithi mhlawumbe vele isimo besinjalo kodwa kumele ngabe kuthiwa ushoda ngokudla ushoda ngani akanandawo yokulala. Konke lokho ngisho isimo akusona ekhaya ngeke ukwazi ukuthi i-trust azange ifike ngisho ukufika izohlola isimo before ukuthi imali ithathe isithathile-ke imali i-trust sathi no sicela ukuthi siyibone le report eyakhishwa udokotela inkantolo eyagunyazwa ngayo le trust account ukuze sizozama nathi ukuthi sithole odokotela abangakwazi ukuthi basibhekele le report ukuthi umuntu phela kwaNkulunkulu yes mhlawumbe leso sikhathi abasisho mhlawumbe wayegula but uNkulunkulu yena omkhulu odala abantu akekho udlula uNkulunkulu. uNkulunkulu umlingo wakho kungenzeka ukuthi uDladla usiyaphila njengamanje lokho esikubonayo thina. Asimbekelele namgabadela khona mgabadela sikubingelele bafo sikwamukele kuKhozi Ekseni. yebo sanibonani Khosi FM. Mhlawumbe kafushane nje sixoxele ngokwenzeka uzoyithola usulimala engozini yemoto. Okwenzeka ngisho ukuthi ngalimala eHeathrow ngangihamba nomunye mfowethu siphuma ngomuva impahla esuka eJoshgofo emuvela wendawo eMalveni. So nje lapho-ke mina zanibaba simoya-ke ongasasokha ngenyawo emva kalapho-ke mina ngayithola sengisesibhedlela. Mele ngichazela-ke bathi imoto yangishayisa yayithi iyajika so yasingidonsa ngangena ngaphansi kwayo ngalimala ikhanda namahlombe noma ngifuna ukuhamba ngizokuthi nangendlela engikhuluma ngasingenza ivoice aziyona iyami kahle. Yeah. So wagcina ufikelele kubameli ubathola kanjani abameli? Abameli ungiphatha kabuhlungu kakhulu nami uqala angibazi uma ngithola kanjani ngoba ngalahlekwa ifoni sami ngilimala ngase ngiyoze mangenzela isimo sakhe ubhuti engihlala eJoshgofo ehospital ngenzela isimo sakhe ukuthi ngithola ngani hayi emva ngalapho-ke base bengifonela odokotela basho bavameli so ngangazi ukuthi mina abameli abakwenzani ngoba vele nomqondo wami awufikile ngoba vele nesibhedlela lapho ngasheshe ngathi sithathu noma ngiphuma esibhedlela angikhumbuli ngangiphuma nini kwenze njani angikhumbuli lutho nje. Mase sokuhlangene nabo-ke basifaka isicelo semali ifike bayithatha bayakutshela ukuthi yini fanele iyohlala kwi-trust account. No labo bameli uqala ngabashiya ngahlala ngibona 4 years ngabona ukuthi noma bameli abangiphathi kahle ngoba ngisuka eJoshgofo Hospital ngiqashela mina imoto ngihambe ngiyibona eRosebank. Hayi ngabona nje nenafunda ningiphathi kahle nje ngomuntu impela oyihlayini lakhe. Ngase ngimuva ngithola umuntu ongisizayo ngicela ungamusho wazi nje fumana abameli amekho right mazodlala ngoba mazokufaka under trust ngoba mazoba ne-advantage unemeli ikhanda bona imeli ikhanda bayakuthanda ngoba bafaka under trust. Ngasathi ndoda ungisiza kanjani ngoba vele angimini ngaba joyina abameli ibona abavesele bangisukela bakusukela bona. Yeah wase ngithatha bangisa kwabanye abameli abase lapha esihlahla ufana vele afisazi nobani amalapha esalilanga bona iphutha iphutha njani asenisi kunokumasho nje
bese ngizoqeda once ubuhlungu kakhulu uthi udokotela omunye ngidla ama-drugs ngavele ngashokheka ukuthi ukhuluma ngani ukhuluma ama-drugs ngathi mina umuphi lo dokotela losho njalo wasesayensi fanele ngixoxe ngayo vele nefayili yakhe ngilahlile if esemoya futhi ukuthi imali isiphumile ngathi nje ungisizile wangimela wangenzela ifeva kahle kahle ngumele laphayana e-high court imali yami bengimele ngayitholi ngifuna imali angazuyisho kodwa unwile so mina ngajabula leyo mali leyo mina ngicela ukuthi ungayishoni imali njengamanje imalini ngoba angiboni ukuthi right now ungayisho okay yeah kule mali-ke esambe singasazi ikhona osuke wayithwala yafika kwena yeah umuzi umhlanga kakhulu le mali lena engayithola ngathola imali bangenzela i-cash loan ngoba bangibona ukuthi ngiyagula khona ngizokwazi ukuthi ngihambe leyo dokotela engifuna ukubahamba ngoba phela angiwazi nemigomo nemibandela yakhona mina ngavuma ngathi okay it's fine nginganginika ngahamba ngaqasha umqasho la eNazaretha ngase ngihamba-ke odokotela kade ngihamba malapho ngisesibhedlela igama lakhona ngilimala mama ungikhumuzela Maranhini mengijimisa ngifuna ukungangibona ngoba ukuthi ngathi kuyalulameka ngazama ukuhlafuzela ngahamba yabona nasemzimbeni ngasizokhava kancane yabona impilo nje ngayibona ngathi nami ngumuntu after lapho ngase ngimamisa ngila ngoba le mali mabengenze u-50,000 azona kuma ngibona le mali yadlula u-50,000 isedlula no kufanele ngithole imali sami ngoba ayikho ngizokwazi ukuyenza emzimbeni yami uze ngathi uqala ngihlele ngiqashwe ekhaya ngakhile kodwa ngiqashwe ngishile kodwa unemali kodwa nginemali yami ebizwa ngayo ngaze ngaplani ngathi mama ngicela ukuthi ngibone yami ngoba sinemali imali bengiyini isiphumele nawe yazi sengicela usibe nomntwana nanku nomntwana namhlanje umntwana wami uyophiwa abantu izimpahla una 1 year kodwa uyaphiwa abantu impahla zokugqoka ngathi mina nginamqondo kunesikhathi namhlanje niyaflala ukuthi ngoma nomntwana nime naye nimthole kanti ngihleli lo mama ngane sokusikhathi sizivikele ngabe sinomntwana impahla bephiwa abantu obuhlungu kakhulu umngami uyagxilazeka ekhaya ungenza yonke into njengengane kufanele usunamawena okay mfethu sibambe lapho kuwena mama sake sikufaka nawe la kulama seconds ubala ngaphambi ukuthi siyeke kudokotela uMpanza sinjani sini ekhaya ngoba bezama ukusichaza isimo sinzima kakhulu ekhaya ngoba echaza ubaba nje ekhaya sinzima kakhulu ngizocela asonele njani nxa nomama sinzima kakhulu isimo ekhaya ngoba ngiyamgeza befuna ukuthola ethi ngiphathe ibhakede awuye efisa ukuya ngaphandle befisa ukuya etholethi ngiphathe ibhakede etholethi kulona ngilithathe ngihamba ngikuchitha befuna ukuhamba ngiyambamba lokuthi kenzeka ngiyahamba ngiyamfuleni ngiyahamba ngihla sendotheza uzobe salele lapho ayikho umuntu uzomvusa befuna ukudla ngiyamlinda kahle kahle ngoba uyakhathala akakwazi ukuvusa kanje ikhanda ugcine sejeke sethe ubuhlungu kakhulu lokho ngoba lapho mina sengiyagula stress phela manje sisebenza kakhulu kangaka sengiyagula kwamina no Pepesana yini obungayifisa ukuthi niyenze ngale mali masiyithola ngifisa nje ukuthi akhumuze akwazi ukwakha ama-cottage ukwazi ukuthi imali ingene athole imoto ezokwazi ukuthi ingenise imali futhi nayo abe nemoto futhi nayo ezokwazi ukuthi ngihambise la afanele khona niyathola mhlambe ukuthi cishe kungaba imali noma ungeke mhlambe ube ngqo okufanele ngabe ngempela niyitholile kulesi simo umfowethu uyitholile kodwa nakho lokho enikwa amancozo amamiliyoni ingqulu kube mhlambe unikwa yonke isamba azi ukuthi imali yakhe ize yonke bathini bathi amamiliyoni bathi amamiliyoni kodwa manje maybe mnika amancozo ngeke sikwazi ukwenza ikhaya okay mlalelo ku FM 26 minutes after 7 mhlambe kuleli qophelo ngaphambi kokuthi siye endabeni zezemidlalo samukele umuntu ke oye wahamba wamhlola udokotela uDecember Mpanza uyi-occupational therapist thabe khona sikubingelele mfethu kwamukele ku Khoza Kuseni Siqhemeza Mroza nabalaleli emakhaya sinibingelele nonke lapho kufinyelela khona umsakazo uKhoza FM. Odokotela bathi impilo yakhe ayikho esimene esiright ukuthi angakwazi ukudedelela imali ingakho kuze kwenziwa ke itrust. Uke wayibona isimo sempilo kaThulani yini oyibonile wena ngokungelakhiso?
Isimo sika Thulani ngisibhekile ngasihlola ngaphinde ngafunda futhi nombiko wabameli ohambisana nembiko yodokotela noma ke ingenayo yonke imbiko yabo bonke abancwaningile ngoba udlule kodokotela abaningi, occupational therapist, speech therapist, clinical psychologist, neurosurgeon, benza imibiko yabo. Lesi sinqumo sokuthi akakwazi ukuzenzela siyangidida nami ngoba i-report ayihlangani. Neurosurgeon okudokotela okuyena owenza ne-craniotomy owahlinza ekhanda ngenkathi elimele ubike ukuthi uzokwazi ukumanage imali zakhe. Umbiko we-clinical psychologist wathi angeke akwazi ukuphatha isizumbulu kodwa angakwazi ukunikezwa imali kancane kancane. Imbiko eshayisanayo ke awucacile kumbiko we-occupational therapist bawucaphunile nje bangawufaka wonke kanti wona mbiko obuzochaza kabanzi nangekwizidingo zakhe zempilo ke manje ilo fana nomsebenzi owenzayo ke manje ilo msebenzi engiwenzayo ke ingakho lolu daba sigqemeza lungithinta kakhulu because i-injustice eyenzeka kumfowethu ubulungisa benziki kuningi ke okungahambi ngendlela nangokwemigomo yawa road accident fund ngeke ngikukhulumele ke lo mnyango uyozikhulumela wona kodwa nje isimo ahleli ngaphansi kwaso ekhaya asifanelekile akusona isimo esinokuhlonipheka komuntu ekubeni elimele kanje kufanele ngabe ngokomthetho une case manager umuntu oqondene nezidingo zakhe zezempilo yonke into esuke sishode ekhaya ofanele ngabe usebenzisana very closely naye kanye nomama emlekelela ibonke lobunzima umama abhekene nabo akufanelekile. Ngifuna ukubheka lokho mhlawumbe sizoshawa imithetho ukuthi labo ngabe bashadile nomama noma kuseyingoduso ukuthi ukhona ke umuntu vele assuming ukuthi ba right ngesimo sakhe sokuthi akwazi ukuyiphathela imali ukhona umama eduze. Ukhona umama eduze ngale kwalokho nje esiqemeza ngingakusho ngokungananazi ukuthi mhlawumbe ngenkathi kwenziwa ucwaningo isimo sikamfowethu sasikwelinye izinga kodwa njengamanje isimo sakhe ngokocwaningo nami engilwenzile angakwazi ukuthi azibhekele imali zakhe elekelelwa upartner wakhe and upartner unendima ayidlalayo. Ngithe mangibheka ke yebo bakashadi ngokomthetho lo welokhuzana waka Home Affairs nani but customary bashadile ngoba ulobolile uqedile and bahlala ndawonye 4 years so bashadile ispouse sakhe lesi and kusemthethweni wase South Africa lokho so kuningi okungelona iqiniso okungebona ubulungiswa okwenzeka kumfokadlala okufanele sikulungise ingakho sila namhlanje mfethu angivale inqumo isuke zinjena ziyashintsheka yini ikhona into esengenziwa ukuze kusizakale lo mndeni ziyashintsheka mfowethu kodwa ke zidinga imali ilapho ubunzima ufike bube khona ngoba njoba isinqumo sikhishwe inkantolo kudinga ukuthi senze ucwaningo futhi sisubmit ke manje umbono owehlukile ukuze siphikisane nalo njengami ke njoba ngiyi-occupational therapist angeke ngibe urefli ngiphinde ngibe umdlali webhola kufanele lolo cwaningo lwenziwe abanye odokotela lwenziwe amanye ama-occupational therapists amanye ama-clinical psychologist neurosurgeon basubmit ucwaningo lwabo ukuthi bona bathe mabemhlola batholani bese sisebenzise lona-ke nabameli ke manje sikwazi ukuthi submit amaphepha enkantolo azosho okuhlukile ukuze siphikisane nalesi sinqumo kwenze kubulungiswa kumfowethu so kudingakala imali ukuze sikwazi ukunyakaza siphikisane nalento engebona ubulungiswa eyenzekayo kumfokadlala so kusengalungiseka siqinise 731 ukhosini FM sikhuluma ke nombaba uMpanza udokotela ke wazi kangcono ngaso lezi ndaba lezi sivumeleke so dayise nemasibuya siyobheka kumkhaba ukuthi khaba kanjani kwezemidlalo emveni kwalokho zoke sibheka abantu abangabameli abazi nomthetho nawo ukuthi khona yini isimo esingasenza ngendaba ke kamfowethu uThulani udladla kumanje ngiyambuka yamdonsa nge-wheelchair umdu uphuma naye isimo asisihle neze mawuzobe khala emoyeni hayi ngoba ku-ethwa ingoba ngempela lento ihlala enyameni nemali yakho ekhona but uhlala esimeni esingesihle neze awukwazi ukudla yonke into uyifunayo awukwazi futhi nokuthi wondle ingane sivele sikhona umama uthole kanzima
kumele abhekelene nabantu ababili manje umenze sure ubaba ngathi useney'ngane ey'mbili okumele ayinake ngoba akakwazi ukwenza lutho ubaba ngenxa yengozi abhekana nayo kodwa kunemali engeyabo ekhona ahlole ngalaba sibuye nangomkhaba Asabitele kubona usalingile ireport from training kuyirithena kuseyini okusho ukuthi ukwazi ukubaleka izincwadi lesithathayo ubalapho kulesikhathi lephilo esibalulekile ukuthi abafundise yonke le mali uma bengakwazi ukuthi ukuhlangabezana lamadimasi ethu nokuthi edlulela phambili ukuthi sifake amasambuzi enkantolo. Phusha mfowethu phusha sisemva kwakho zigidigidi impela siyafisa ukuthi kuhambe sekugcina kufinyelela ke sibuyeni kulo lolu kwejwayelekile ukuthi umuntu angakwazi ukuthi abeke imali kuyona Yezinto i-trust yona yakhangelwa ukuthi ivikele abantu abasuke bengakwazi kwesinye isikhathi ukuthi bayibhekelele izimo zey'mali zazo. Kungabe imali, kungaba ama-property. If umuntu eseyidayinosiwe udokotela ukuthi mhlawumbe akakwazi ukuthi ayigcinele iy'mali zakhe or akakwazi ukuthi abhekelele iy'ndaba zakhe noma wathi enkantolo ukuthi umuntu o-unsound mind. Then lapho ngakwazi ukuthi futhi avule i-trust kodwa kufanele ukuthi amnakekele lowo muntu loyophela akukho ukuthi usekugciniwe lento imali yakhe kufanele ukuthi yena asale asafanisane engasakwazi nokuphila kahle so leyakhanele ukuthi ivikele abantu abanjalo ababanalebula abangakwazi ukuthi badlulele bona including nazo iy'ngane uma isengaphansi kweminyaka le-18 bayakwazi ukuthi futhi bavuleleke nabo i-trust iyasiza yena ekutheni ibhekelele abasebengakwazi ukuyimenenjela bona ama-assets abo. Bengifuna ukuza kuyo leyo ukuthi well-ke yenza umsebenzi omuhle i-trust but manje awusangazi nokuthi ngidlani awazi uma ngihlala endlini evuzayo ngiyathanda ukuthi udlulile kuleyo ukuthi isuke ingakwenzanga umsebenzi kahle wayo uma ukuthi akhona no-case manager ozokwazi ukubhekana ne-case yami angazi uma iy'ngane zami ziye esikoleni angazi uma ngithola umntwana ozodinga ubisi udinge zonke lezi ezinye izinto. Uma ngayele ndaba nje kaBhutudladla ingithutha kakhulu ngoba phela manje uma ukuthi ifamily yakhe ubhuti ayikwazi yona ukuthi iqhubeke iphile nabayakhala kube sekungicaka ukuthi abameli bafike kanjani ekutheni ngizwe kancane lapho uDr. Mbane wazi ukuthi ikhona i-order yasenkantolo ekushoyo mhlawumbe ukuthi edeclare umbani uDladla ukuthi u-unsound mind. So ngicela ukuthi kufike kanjani lapho kwaphela u-57 ukubuya ngokusobala ukuthi before u-appointwe lowo muntu loyo mhlawumbe ozobe i-curator abhekelele iy'mali zalo Ndladla for i-training center kufanele ukuthi kube khona at least i-affidavit yomuntu o-close une-patient like umuntu osondelene naye ngoba nomama nje nomama wakwakhe kufanele ngabe kukhona i-affidavit echasisa ngokusobala ukuthi no siyavuma siyaqinisekisa ukuthi sihlala naye and akwazi uyakwazi ukulendlela iyimifane yakhe before kuzoba khona-ke lama-affidavit awu-2 aqhamuka kuma-medical practitioners odokotela ngoba ngaseso uDr. Mbane ama-neuro professional besibhale nabe-report urecommend ukuqinisekisa ukuthi lo muntu ngayakwazi ukuyimenenjela iy'nto zakhe so la angazi ukuthi bahambe kanjani abameli bafinyelela lapho ngiyibona leyo dokotela ngoba nakhona ama-report akhona ayashayisana kuningi kakhulu kufanele ukuthi mhlawumbe abheke lolu daba kodwa ngezawa leyo ukuthi abantu abasondelane naye uma bangazange beyibhale i-affidavit eqinisekisayo konke lokhu ngoba bengasibhali i-affidavit kodwa indlela engenzeke ngayo ngiyabona ukuthi ayihambanga ngendlela umthetho uvuma ukuthi ihambe ngayo yes bona bacabange indlela ukuthi mhlawumbe uma bethola lokho bese befuna ukugcinela imali yakhe e-trust ukuze ibhekelele nayo impilo yakhe yonke kodwa indlela ehambe ngayo angiboni ukuthi ngabe indlela okuhanjiswe ngayo and nanokuthi abasanakekeli yonke engihlayisa kakhulu nje ngoba ukuthi kuza kanjani-ke manje ukuthi engasanakeleki ngoba phela noma kunje imali yakhe kwi-trust kanjani kodwa kufanele ukuthi at least ikhaya lakhe uhlala endlini e-right uyahadla iy'dingo zakhe ngoba angeke ucheck iy'dingo zakhe zonke ziyanakekeleka asazi vele ukuthi imali yakhe ayitholile ingakanani kodwa mhlawumbe ikucheck engathole kuphuma imali efile mhlawumbe ngaso nje ucheck ekwazi ukuyihambela noma ucheck amandla akwazi ukuyihambela engadingi ukuphushwa zonke lezo zinto lezi kufanele ukuthi umuntu osuke eqokile i-curator akwazi ukuthi
emva uyikhokhelelane imali ukuthi akasakwazi ukuthi aphile ngaleyo ndlela. Mfowethu usuhlumezekile lo mndeni kakhulu, usizi liyabukeka ebusweni babo, ukukhala kuyabonakala ebusweni babo. Yini esingayenza? Isiphi isitepu esingaphuma sokuqala esingasenza ukuze sikwazi ukuthola le mali back? No, into ekhona yikho ukuthi kubhekakale ukuthi okay zibe yancane ukuthi ikhona i-order yasenkantolo. Into engenziwa esengakwazi ukuthi kwenziwe i-rescission application kuresinde imali ngokubuyisela emuva esinqumo sathathwe inkantolo njengoba sibhekisana mhlawumbe yena nabanye ozakwabo ngakwazi ukuthi bamhlole futhi udlala bathole ukuthi mhlawumbe isimo sakhe asisafani nasekuqaleni bese bekhipha-ke futhi ama-report nabo bayokwenza leyo ma-affidavit uma sekwenziwa leyo application esenkantolo ukuletha ubufakazi phambi kwasenkantolo ukuthi lo muntu esengakwazi ukuthi aphume ekuthenini adeclare unsound person, unsound mind, sorry. Then leyo application yokusebenza enkantolo igrant uma ubufakazi bonke obufinile ukwazi ukuthi kulethe phambi kwenkantolo. Ngoba before kwenkantolo ngoba inkantolo iyayithathela isikhathi sayo ukwenza zonke lezi zinto ama-date ngayo yonke leyo nto leyo. Mhlawumbe ungakwazi ukukhulume nommeli loyo oyi-trustee lapho kuleyo fund le owaqoka as i-curator ukuthi no isinqumo sanje le nto lena ayisekho right. Awuzame ukuthi uqale ulungise before kuyiwa laphana ukuthi imali irelease ngoba no-trust ngoba yavula ngale order yasenkantolo ukuze bakhiphe yonke imali beyibuyele kuyena ngokwethu ofanele ukuthi kube khona nenye order yasenkantolo manje eresinda leya order yayiphumile ekuqaleni. But in the meantime kungakwazi ukukhulunywa ubheka ngamithwa noguys ukani kanje lo muntu uphile esimeni esibucayi kanje siyacela ukuthi at least ikhiphe imali zokwazi ngoba abanalo ilungelo lakho ukuthi bakwazi ukukhipha imali usaphethe amabizo omsaphethe yonke into mhlawumbe sebenzisile ama-quotation ukuthi mhlawumbe uzokwakhela into engaka isimo sasekhaya mhlawumbe on month basis or in 3 months uzokwazi ukukhiphela imali engaka ukuthi akwazi ukukhipha 3 months kanjalo kanjalo yonke leyo nto leyo uningi impela ongenziwa ngeke ukuthi umuntu engasokoli bese-ke ngithanda ukhiphe imali engaka ukuthi akwazi ukuthi aphile kahle ngoba akasakwazi ukuthi apromote imisebenzi akasakwazi ukuthi ukhompyutha kwi-open market that's why akwazi ukuthi akhokheleke imali so manje kufanele ukuthi imsize. Mfowethu asivale ngoba isikhathi esinjena in 30 seconds i-process ingathatha isingakanani isikhathi mhlawumbe rough estimate imali esiyidingayo la ukulwa lolu daba? Layo ngoba kuzofanele ukuthi ihambe high court mhlawumbe singasho 6 months ngoba phela nethuna maximum 6 months ngingasho kanjani ngeke ziqinisekise kodwa ngoba kuyiwe nama-delays akhona mayidingakalayo ukuyigagula futhi ngeke ngikwazi ngoba ezinye izinto zihamba futhi ngama-delays kodwa imali eserious wangempela ingafika naku-200,000 ngoba kufanele ukuthi kuye enkantolo enkulu. Mfowethu siyabonga kakhulu Thabekhulu ukuthi empeleni Mthethwa Nyambozi ukuthi ube nathi eKhosini FM namhlanje ekuseni usisize nje ngalokhu usize ngakho nokuhlala unathi-ke ey'khathini ey'ningi labalaleli bethu abasuke bedinga khona usizo. Siyabonga kakhulu. Sikulandela kanjani konje endaweni lapho utholakala khona? Abalaleli bangishayela u-079 100 7506 naku-Facebook satholakala esimthethwa attorneys mhlawumbe nakwi-website www.esimthethwaattorneys.co.za tholakala. Abantu bangithola kwi-Facebook page yami uDecember Mpanza. Baningi abakhona kodwa uzobona ngesithombe sami nje ngobona intshebe uzobona mina uthi uwe lo ukuthi mina lo wethu bazosiza kuningi kakhulu okufunekayo mfowethu. Siyabonga kakhulu nje uNkulunkulu esithwalile sasafika la Fetele Mpanza ngiyabonga kakhulu noKhosi FM siyabonga nje kakhulu sithemba ukuthi nawe mfowethu umthetho uzokwazi ukusilekelela siyabonga. Okay siyabonga kakhulu asihambe mama siyanifisela ukuthi kade ngahamba kahle sophinde mase sitholile ukuthi sekambe wafika phi sibe nenye lesobuya ngayo sizoyikhuluma la kubalaleli ekhaya. Siyabonga baba awuqine kuNtmalanga. Hayi siyabonga kakhulu. 5 to 8 Khosini FM.